ungene indlela yethi yaphi yezulu. Hallelujah. Ngifuna ubheke eyakho impilo njengomzalwane. Niyabona nonke la ngaphambili angithi. Niyayazi le ukuthi take away from a plate, ne? From a plate. Yini? From a plate. Yabo le from a plate mawungangitshela ukuthi bake bakuphakela kuyo begezile. Ngaphambi sisando ubani wabo bayiphakela bamphakela kule from a plate begezile. Bayigeze eqala bese bayaphakela. So bavele bayithathe baphakele ne. Amen. Shuthi abayiclean nokuyiclean. Akongitshela oyi1 wakwa complain ukuthi ayicleaniwe. Bathi umxhosa isiqalo siqela ingqondo akaze nami nayi nje nami ngaze ngicomplain. Uyabona benzobe ngiyaqala ukuthola umuntu acomplaina ngendaba yani ye form of plate. And mabaphakela kule form of plate noma ilapha nase Cape Town naphesheya uyayithola form of plate. It's a so very much common form of plate. And uyakwazi ngisho emncwabeni sebesebenzisa wona. Yeah. It's so convenient uyabona. Ukuthi isebenzise kwenza nje kube lula ukuthi manje bemncwane uthola sepakiwe engaka lapha. Hallelujah. And ma umuntu eqeda ukusebenzisa. Eqeda ukulenzani? Uvela lenzeni? Allah. Akalibeki uyalahla. Yeah. And mayiselahlile ufika umoya lihamba ne direction yomoya. Sanibonani. Amen. Lihamba ne direction yani? Yomoya. Umoya leli yakhona. Ulithola selelapho ujika umoya lelo ulithola selingapho. Ujika umoya ulithola selingapho. Ujika ulithola yini form of plate. Alla bengifuna ukubonisa njengomzalwane. Amen. Awukwazi lo utholakala noma ilaphi. Uhamba uphakelwa noma inganjani. Liba nendawo la uphakelwa khona wazi ukuthi la ila iphakelwa khona. Ene yazi umuntu ozokuphakela ukuthi umuntu onjani. Uyabona abantu abaphakela noma form of plate bayashintana nomunye aphaka nomunye umuntu. Hayi akuthola indawo la uzophakelwa khona. Ungabi form of plate. Amen. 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 Sanibonani. Yekela ukuba form of plate. Consider yourself your identity. Musuphephuka nje. Uyaphephuka nje wena uyaphephuka. Akuhlale hlala ngoba ezinye izinto idinga ukuhlalelwa. Amen. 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 Ngidlule. Uyabona le. Amen. Yabona le plate le. Nabadala bayadlela kuyo. But kancane usually thengela abantu abaningi. Sunday school and all the other people. But not say nabadala bayadlela kuyo. Mari jwayele ukuphakela abantwana. Ene kunesizathu sokuthi why ngoba abantwana bangalibamba phunyuke yabo. Yeah. Liwe nemaliwa alifi. It's why ubuhle balo linikezwa even abantwana. Amen. Hallelujah. But nabantu abadala bayaphakelwa kuyo. Yes. Amen. Ene kuyadleka kuyo. But mawulo uphakela uligeza. Yabona nje nasi likhobhekile. Loliya lisala nalokudla lijwayele ukuphakelwa khona. Thola linokhala. Labo ukhala uthola behlukene. Isisihla. Yeah. And noma wathi ageza ayisagezeki. Hallelujah. Noma uphela ukudla okushisayo akunankinga. Ungalibona kumele plus 2000 longiblika la inkinga yalo yilesi sitha. Amen. Inkinga ya asisuki. Umzalwane lo alinyazwa 2016 uhamba unesisihla. Sanibonani. Amen. Ngikhuluma nawe. Ulinyazwe nini wena? Ena namhlanje awakakhulumisi lo muntu.
kuvuka lesisidla and size sinongekile sinayo yonke nje amakhari ana wonke and usuze wathi into yami undofanaye asikwazi ukuba nondofanabo la ebandleni la siyaphenduka singena ngendlela efanele isihla siyasuka. One problem ngaleli plate walibeka emlilweni, it is God. Kunomsa asithi mase shumayela sesimile simele ivangeli uvela afana naleli plate ashaphele. Asikwazi phela ukushumayela intando yakho njengoba bafika kuJesu bathi silethe nayo impumputhi. Yes ithi oh thanks God ngimlethile bathi ithini bathi angizukwenza intando ngoba kunabantu abafika befuna izinto sizenze ngalendlela yabo kanti lutho kunendlela yokwenza kwaJesu. Amen. Sinabazalwane abahambile maliyo lawa lifi futhi. It's a good thing. Amen. Kodwa walifaka emlilweni. Abanye abaningi-ke ngiphethe kuneplate le sanibonani le zangithola iplate lakhona kodwa kuneplate lakhona la ngiyabona le yensimbi. Amen. Yabona iy'khathi zethu abalaziyo le uma belibona nje abazi ukuba yona nto yayikhuni le yayikahle kabi le ngey'khathi zomama ya umama Nkosi nje nomama Nkosi ya yabona le ayithi into engayithi uyaphakela la uphakele kahle ne thatha ukudla kwakho ukubeke la yasazi isitofu samalahla sinohaveni angithi ya noma ubaba ngabuya late or ubuya late uyakhona ukusifaka lapha kaveni uyakhona futhi ukusibeka la phezulu kweplate ngeleshisayo lesitshalo ukudla kuphumale nje bese wenzani yeah it's so very strong, it's very much strong. Noma uwa ngalizwa maliyo kinomsindo ne msindo wakho uzwe ngokuze uyophela le. Amen. Inkinga yayo eyokuqala mawulopheka ngalo ivela lesidla ufuna upende suku upende. Sanibonani isukani and then ugcine noma uphakela umuntu athi ngathi iphela ke le kanti ekusuka upende umuntu udla nje akasajabulile. That's another problem nayo ngidla nje akasajabule ngoba ngibone ngathi iphela le lapha phela phela into ethenje yaba nento iba yinkinga. Inkinga yalokuqala inkinga yalesi-2 le njengoba nizwile mayiwe yay layizwa umzalwane Mike nje wathi wakwazi ibandla lonke ukuthi woniwe. Ngisho bangahlali la eBarcelona lonke shona ilanga abebezwile ukuthi woniwe ushayiwe unyathelo. Awufani nala ufika nje kamfuthi sathi uyishumayelela ubashumayeza batshela ukuthi kuphenduka ngeke ufebe yona. Oh hey umfundisi namhlanje athathi iphone uthi ufonela ugogo ngoba ngiyayeka kulela sonto mina nalento athi ungayiboni ngale msindo uzunake lo msindo awubanga
umzalwane lo yekela ukuba nesihla yekela ukukhala njalo masisendleleni kwaJesu kunezinto esizothi masisusa kungabi mnandi. Amen. Kunezinto masisusa ngeke kube mnandi. Uyabazwa la uyashiswa la sifuna kuphuma umzalwane. Uma uJesu esesiphambanweni mfundisi wami njengomuntu kwamqala eGetsemane ukuthi kuphume umuntu bese kusala uNkulunkulu because akwazi ukumelana nezimpi usenomuntu. So kufuze sifine tune sikhiphe umuntu wenyama sikhiphe umuntu wemvelo kuzosala umuntu kaNkulunkulu ukuze mayiqhamuka izinto. Kunaleli lokugcina sengiyashumela. Amen. Leli nje abawakhiphi nje omama ngisho madrawing la. And sometimes baka kufika bawakhiphi mafika umfundisi. Sanibonani. Amen. Mafika umfundisi. Khishwa lela plate. Mina ngiyamanga asubethengileni kahle kahle. Umama abantwana badlele emaplatini abheka nje badle. That's why abantwana bengekho smart because umbonisa ukuthi ivalue yakhe njani, ivalue yakhe mayibona nje leli plate le ivalue awumenze man nawe ukumphakele kuleli plate umfundisi ukuthi liphathwa kanjani linengozi ingozi yalo injani. Sanibonani sanibonani bazalwane nawe ngenzeka ibulubeke ngoba nawe uyazi ukuthi ukuyube nikide ukhona okwenzekalayo lihle kabi leli plate leli ngiyabona ngisho kanti uphakela ukudla ngisho kanti uphakela ukudla masulugeza nje wena shwi. Sanibonani ngisho emshinini uyalifaka leli ngeke ufunction leli more function shwi ukudla lokho anaphume kahle leli abantu bevashile baphakelwa kuwo liyabekwa. Angazi noma umzalo nobekiwe ubekelwe ini ubekelwe bani saba sathe sithi awenze lokho wathi ngibekiwe ngilindele ama-conference wena ufuna ukusebenza mhla kusi-conference ngizwa ngiyacabanga ukuthi ngiyangizwa ngithi mina usibekeleni uzongeleni uzongele conference. Jesus. Amen. How awusala noyedwa nje umzalwa noyedwa nje uhleli nje ekhabethini lakho uthi because mina ngitholile hayi okwami umuntu ofanayo awufuni ithinteke lento awufuni ukuyishare. Amen. Hallelujah. Angizothi phumani namhlanje ke lana ukuhlala emakhabetheni. Phumani kuphi? Yabona Tutuza ngicela le vision le ihlale la because enye into asiyiboni ukuthi ithini siyaphuma reach out home sense so zileli plate sibhankiwe mfundisi singabazalwana ababhankiwe abangazange kwathiwa nibafundise konke enginiyale niyakwenza yini nileli plate kuze kufike yes abazalwana njengoba nithandaza ngeke impela uNkulunkulu angabibili bawubona ilanga bangena futhi uyizwela mfundisi kodwa ngeke sirelaye kubantu abazwe ingenene. Amen. Asikwazi ukurelay kubantu abazwe ingenene sibe lama plate ngoba mahle phela ama plate mahle kabi noma bengena ngaphakathi basithola sibahle silolongiwe vele. Amen. But inkinga yaleli plate malike lawo. Amen. Akwenzeki ukuthi ungaphindula uzame wavele nje. Amen.
libe njani liphele. Ibuhlungu kuphela komzalwane engenzanga lutho because bathi siyongena ngani ngemsebenzi. Awakho umsebenzi onje uyosuphele ngalelo ngalelo umsebenzi ungenawo. Phela umsebenzi bathi uhlolo ngomlilo. Yofaka emlilweni. Owakho njani umsebenzi? Oh yes. Sanibonani. Sanibonani. Amen. Bathi bafika eBethesda. Thina sothi safika eGospel. Sanibonani. Safika kuphi? eGospel. Laba bafika eBethesda. Hallelujah. Yethi Bethesda kuseGospel eBarcelona. So lithi bafika belethe ini impumputhi. Amen. Amen. Balethe ini impumputhi. Uyabona impumputhi ayibona. Ayibona. Lithi ke iBhayibheli bayiletha kuJesu. Azange bayilethe ebandleni, bayiletha kuJesu. Azange bayilethe indongweni kodwa bayiletha kuJesu impumputhi. Ukuba ayenzeni, ayenze ukuthi ibone. Amen. Jesus. Baze bayasho. Wakhona abantu abathi mabeze nomuntu. Batshela mfundisi mphathe kanje. Menze kanje mfundisi. Otherwise uzobaleka lo muntu. Otherwise uzomenzani? Mphathe. Hayi lalela, letha lo muntu anithi yakhona ukuthi la uzobona. La uzophila. Letha lo muntu mawufika Jesu uthi nangu umuntu. Amen. Nangu umuntu uyagula, nangu umuntu akakholwa, nangu umuntu. Jesus know. Mabefika la ekhaya mfundisi bayazi. Amen. Ene umuntu ongimthandayo olethwa abantu abakholwa. Sanibonani. Amen. And I believe ukuthi ngake ngidlule ukuthi yazi ukuthi ukukholwa khona lempumputhi hayi ukuthi ayikho. Ayizange yazi yakholwa lempumputhi. But abantu bayibona impumputhi. Bakholwa ukuthi lo Jesu angamphilisa. So akaphiliswanga ngokuthi yena. Sanibonani. Ukuthi uyakholwa kodwa abantu abaseduze nawo. Thina makhelwane ithi ngiyakholwa ukuthi sizophila nakulo mkhumbi. Amen. Hayi ngiyakholwa bazongena kulo mkhumbi bazophila. Noma yena engakholwa kodwa thina siyakholwa. Ukuthi mabongena izinto zakho ebeyivalekile zizovuleka ngoba thina siyakwazi ukuvula impumputhi. Sibiniwe phela authority. Yes. Amen. Hlukana naye mfake ngaphakathi. We've got an authority to open the blind person. Siyakhona ukumenza aphile. Ingene nje intombi ifake isigebe. Matata namaphuma bayibuye next time. Uyisiphethe neBhayibheli. Siyabona musa. Siyenjani? Siyabona. Abasamshayela ikhwele. Sanibonani. Abasamshayela ikhwele. Akusasiyana nosisunana sekumama. Umama Solenso. Ngoba mawuzoloke ebiza ngosisi, it means awusukhula. Uzohlala usisi sowumama. Uzogcina uacta njengosisi kanti ungumama. Vuma ukubizwa ngento oyiyo. Bathi babekholwa ukuthi mayingamthinta uzokwenzani? Uzophila. Bonke abangene la ngaphakathi noma kuthiwa bakhona kodwa thina siyakholwa mfundisi ukuthi mabele bangena bazophuma bephila. Awukwazi ukungena ukhula uphinde uphume ugula. Amen.
asikwazi phela asifani nombhabhatiso umbhabhatiso hlukile mfundisi umehluko wombhabhatiso ukuthi siwe sibonakalisa kunye noJesu hayi ukuthi singena simile emanzini siphume simanzi kodwa uma siphuma lembethe umoya ingcwele singumuntu omusha futhi umuntu omusha uyakhona ukufaka izinto ezintsha haleluya awuzulo ukhala wenzani sifaka nje izinto enjani ezintsha because lithi okudala kwendlulile it is very much important ubheke that's why uJesu makathi bheka ubonani balekile sibabuza abantu babonani amen ubonani thithi makara ubonani hayi ubonani la ekhaya hayi ubonani noma umfundisi ngathi isihlahla my type is the second touch uthintwa kwesibili ubonani lithi bamletha kuJesu uJesu wamthatha waphumela naye ngaphandle haleluya hey musu kuyala umuntu esixukwini musu kuphilisa abantu esixukwini mamkhula ume umuntu wakho phuzithile ngaphuzi ngendaba niphuze ngokuyala umuntu uthi isiphila kanje enkonzweni amen siphila kanjani kanje yini insindiso kwenzekalani kuwe yes amen if awazi ukuthi kwenzekalani awukwazi ukutshela the next person ukuthi insindiso ile nanti into yenzeka kimi amen amkhiphela ngaphandle yes musukuhlinzela umuntu phakathi kwabantu akasiyona inkomo amen haleluya khiphele ngaphandle noma eselimene mthathe ay sorry kusolunga inkinga amaphazela akahlangana sanibonani ukhaliswa yini amaphazela akahlangana mhla ehlangana amaphazela uzoyibona lento uthi yakhuluma ayingakakhulumi nje ngoba sathe phume emndenini wabhlungu umndeni sabuya sathi phume ebangani sanibonani sathi phume ezweni lakini kuyaphuna mfundisi ukuze ube right mase sikhuluma lezi ndaba ukuthi asikhonza amadlozi asibhuli thina siyafundisa wethu asimane sisho la phambili siyafundisa vula iverse vula Leviticus uNkulunkulu akamfuni umuntu obhulayo amen ngoba sebusuku ohlala uthuka ngoba umuntu obhulayo wona lo obhulayo akazi uyabhula uyawazi ukubhula yini uqagela uyawazi ukubhula yini uqagela why uqagela umuntu wakho uyavuma isivuma ncaduma kakhulu uthi la ungathi yikho uvume kakhulu awulala nesu uphupha imali makhaos usezohlala lapho amen uqageliswa ubani etswa uNkulunkulu akamfuni umuntu obhula ukhiphela ngaphandle ayomtshela ukuthi lalela ukuzibone ufuna wenzeni thinte khiphele ngaphandle amen bese uyambuza semkhiphele ubonani because kunabantu abathintwe kayi-one amen amen uyabo kunalento sithi masekhona ebandleni umfundisi wami thola intombazana iyangena ebandleni ene ibanjwe umoya icule ngomoya mara igift ayikho mara kusese umoya ene ithintwe yini isandla lokuqala banjwe umoya wokuqala sanibonani asuke nizomfaka la ne ngizwe gift mayifika la
Angithi uthintwe kokuqala. Nabantu nje aba-understand ukuthi umfundisi ubingelela kanjani nanokuthi nje mangena ngobani isikhathi uyayigijimela nje yazenzela. Uthintwe kanjani? Okokuqala. Abantu nibona ngathi ngezihlala. Enaze nibuke ngathi aniphilanga. Hayi ukhona engikhuluma naye. Ozobona ukuthi ikhonzwa kanjani lana. Ngathi nje ukukhona kwalana hayi. Isizathu uthintwe yini? Isandla kayi-1. Amen. And nalapho uyakhona ubelo uphephuka njengale. Uphephukile noma engena khona. Uphephukile. Uzithole sena igospel. Nakhona make wamthinta uyakhala phuma baleke. Bamthole nabanye futhi uyithole sena. But the Bible says wathi ubona ngathi ngibona abantu befana nani ngehlala. Azange amyeke lapho. Because awukwazi ukubona into ecishe ifane leyo. Ufuna ukwazi ukuyihlukanisa. Ukwazi ukuhlukaniswa ukuthi mina ngingumzalwane. Ukhona ukumela ubuzalwane bakho. Ukhona ukumela uJesu. Ukuthi Jesu ngakhetha mina abantu bebu ngabekwa izandla ngathola amandla. So ngaleyo manje uthema ngapha. Wathi mayisathi ubone ihlahla wayesemthinto wesibili. Wamthinta. Hayi sanibonani. Wamthinta okanjani? Okwesibili. Wasebuza the very same question. Ubona? Wathi ngiyabonisisa abantu. Amen.